Siyabingelela. Ubingelela ngubaba udokotela, baba wesizwe, baba Jabulela umfana omuhle njengekhehle yomlungu. Namhlanje siyashutha kwi-channel esibiza ukuthi kwababa udokotela TV. We got a channel esinayo ikhona ku YouTube, ikhona ku Facebook, ikhona ku TikTok. Njengamanje we have opened up our TikTok and we are live so that what we are saying here and then it will be also seen ku TikTok wethu uthi baba udokotela is now live and then telling things that ezinye zezinto, believe you me, ezinye zezinto esifuna ukunazisa zona ngeke nisithole kwenye indawo. This is baba udokotela wesizwe baba Jabulela fanele njengekhehle mzora amancesi. Sithole ebhilidini ekuthiwa iNedbank House Building corner of Queen Street and Albert Street, and that is number 72 Queen Street, ngamagama amasha number 72 Dennis Hall Street. That is where you find the building. We are situated on the 19th floor, suite 1904 to 1905, dark room studio number 1. That is Babu Dr. Mrs. Wachabli Mandapendabu. Ngokwe qualification, people they always wanting to know what the qualification of hotel. Qualification ifana nemali. Imali kumuntu uyathola ilanga uno 300 rand, omunye ilanga uthi mfike ilanga uno 400 rand. Ne qualification ikinjalo. Kwesikhathi njengamanje ngiphakathi kwa standard 4 no standard 6 ngi around there. Around it, then it's not that bad. Kufundiwe khona. Yazi bakithi la ngifuna ukunifundisa izinto ebezingekho kwi-script ngizokhuluma ngazo. Lezi le nto engiziphethe la. Le nto engizokuvezela zona la, I'm going to show you some sticks here. Yabo le nto engiziphethe la, uzibona le nto kulesi? Le nto kulesi ezompetshisi. Le nto ezompetshisi le nto kulesi. Le nduku lesi ezompetshisi le nduku lesi. Le nduku zisebenza kakhulu umuthi wakhela umuntu isichitho by far isichitho sangempela. Uma ufuna ukuxoshisa umuntu emsebenzini, ufuna ukuhlukanisa abantu abathandanayo, ufuna ukuchitha umshado womuntu, udinga le nto lompetshisi. Why am I showing this? Sinenkinga la nje wathina sisenzele esilungwini, awukho umpetshisi leThekwini. Nje sinemizi emgababa, awukho umpetshisi emgababa. Uma ukhona emgababa osemzini womuntu, that person is not willing ukuthi uzokhendla kwakhe. Akakho willing ukuthi uzokwenza. Yabe ngithi angitshengise nje lento ukuthi lento sibiza ukuthi umpetshisi. Umpetshisi. Mase ngikutshengisa into okufuza ukuthi umuze kubaba udokotela uthi ufuna into yokushaya strong. Yalibona le bhodlela leli? Find an empty bottle. Thank you very much bantu bakithi sesiyabona Hlango Mjelo siyabona Lindo Kuhle siyabona sinibona khona sigcinile la nde bhodlela ufuna le bhodlela ungithole ibhodlela nje lifayo yabo ake senzeni ke yabo ngifuna lento ukuyenza phambi kwakho then you thola izinalithi yazibo these are the needles ibhodlela leli uzolivula yabo ngiyalivula manje uzolivula leli bhodlela thatha inalithi la uyifake la thatha inalithi la uyifake la thatha inalithi la uyifake la then inalithi esezingenela zingake so 3 so finite so 3 lana suke sakha induku yokushaya. So kusakha induku abantu abaphethe le nduku abantu bakaNongoma le nduku lena abantu bakaNongoma abaphethe le nduku le mase uthatha ama razor 1 2 3 ake siwavuleka ama razor le nto ngifuna ukunifundisa ngoba manje abantu siyabanika le nduku mase umuntu eloko ekhala njenge ambulance ethi akwenzeke ukuthi yebo nansi razor yabo la sakha induku yokushaya nje uma ufuna into yokushaya nje straight nansi razor ngifuna uyibone iyangena irazor kulomlomo yabo iyangena irazor la thereafter nginguthi irazor yalimaza sengiyiphusha ngale sengizophinde ngilo ngifaka amanye that I have to do it ngize ngiyiqede yeke ukuthi izoconsume isikhathi vese sihlelele ukuthi ufuna siyenze lento phambi kwenu niyibone sengifaka irazor yesibili ngesikhathi ngifaka yesibili lesibili izophusha lenye faka irazor yesibili ke manje ke
lesibili izophusha le. Asephakathi kama-rays. Now into esengiyenza-ke ilena-ke. Nanku umuthi-ke manje-ke. Thatha lo muthi lo. Nanku umuthi. Sengifaka umuthi-ke la phakathi-ke manje. Sengifaka umuthi-ke manje la phakathi. Sengiwufakile-ke lo muthi lo. Sengiyavala. Yabo? Sengizothatha iphepha nepeni ngibhale igama lalomuntu. Sizobhala ukuthi mhlambe Siduli Dwala. Siyabhala ke iphepha Siduli Dwala. Musubhala ukuthi ufuna kwenzekeni kuyena. Musufaka iCoca-Cola ibe waff igcinela. Ufaka iCoca-Cola ibe waff igcinela. Uthathe lento lena umusu usuyifakile lento umusu ukwifa amathako phakathi. Umusu usuyivala. Uthathe lento lena uyiphahlaza emgaqweni. Watshela abantu asuku ukukhuluma. Did I say what? Ngatshela abantu ke asuku ukukhuluma. Lana sisuke sishaya nje umuntu la. Bengithi angintshengise ngoba manje lento abantu siyabanika lento abantu belokhu bebuya njengeyoyo bethi ukuthi cha angiyifundi lonto mina. Ngifuna senzeni into eyodwa sidlule kuyona. Sazi lento siyenzile ngamabombi siyenzile saphuma futhi kuyona. This is Babu Dokotela wesizibawujabula umfana Mdletshe Khehle Msolo amancinci. Yeah, bengekho kwi topic lento esizokhuluma ngayo namhlanje. Into esizokhuluma ngayo ibaluleke kakhulu. This is Babu Dokotela wesizibawujabula umfana Mdletshe Khehle Msolo. Siyaqala ke show yenu manje na ke. La into engifuna siyithinte ibaluleke kakhulu. We got a topic that says broom dark psychology. It's a broom warfare. It is a broom warfare. Broom dark psychology. Kunezinto ebinyangeni ekufuze ukuthi sizivume kuzona. Sibone futhi inhlangano zethu ifuze si misleader zingasiholi ngendlela ekahle because awukwazi ukuhola abantu abahleze bezingane yabo. And then sinabantu abasha abafikile esimeni sezokulapha and labantu abasha sizobanika amathambo ukuthi kuhlolwa kanje ngamathambo, sizobanika isinemfu, sizobafundisa ukugida, sizobafundisa ukumimpithi yabo, sizobafundisa ezinye izinto ukuhlaziya amaphupho. But kunesikhathi sokuthi ufuna sibheke i-generation esikuyona ukuthi siku-21st generation and then izifo ekade indlela beyihlaziwa ngayo ekuqaleni, this time we should expect ukuthi siyihlaziye ngendlela ehlukile. Sinabantu namhlanje who already recognized as traditional health practitioners, not traditional healers, traditional health practitioners. But ekubeni ama-health practitioners kune-standard okufuna usireache out. Kune-standard ofuna usireache out. Like if senze example, like a person who's got Code 8 driving license, lo muntu loyo ngeke umthathe umdrivise imoto zamaphoyisa lawa eswabiza ukuthi i-dog unit, labana abane advanced combat driving skill yabo, nakaba VIP protection bane advanced evading driving school course yakhona suke beyenzile. Engisho ukuthi bethi beno code 8 but baphinde ba advance. Nathi we need ukuthi abaholi lapha esinabo siyabahlonipha kakhulu ukuthi abasisiza ngalutho, siyabahlonipha kakhulu ukuthi abasilekelele kuko konke abakwenzayo. I-funding ikhona government ukuthi akube ne-funding, kube nama workshop, kufundiswe abelaphi bendabuko ezinye izinto ezidinga ukuthi bafundiswe zona, because what am I going to vent out njengamanje into ozobe uqala ngqa. I repeat, into engizoyisho njengamanje into it to be your first time to hear this ku YouTube ishiwo inyanga eno standard 4 to standard 5 to standard 6.
kodwa sibe sisho izinto esingathatha lento uyifaka kwe-WHO zifike zi-acquire, uyifaka MCC zifike zi-acquire, MRC zifike zi-acquire ukuthi indeed lento ayishoyo it is. But sibuza ukuthi abelaphi bethu bendabuko koba yinini la behlezi bengazazi izinto, kodwa sibe silapha abantu abagula abeza kuthina with a intention ukuthi bezogula. Namhlanje into engifuna ukukhuluma ngayo i-MHA ne-ESR. This is Babu Dr. Bayosizwe. Ake sikhulumeni la. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngento ebalekile ka-pathology. Ngifuna ukukhuluma nge-MHA. Can you write MHA for me? MHA. Somebody can write MHA. I need somebody. Hey, Z, I can see you now. Temba, I can also see you. Kolani, Hadebe 67, MHA. I see people. Now I want you people to write me ESR. ESR. Somebody can write ESR. I need somebody who can write ESR. Beautiful, ESR. I need you people to understand. Ngizokhuluma nge-MHA and ESR. I have to break it down. I have to break it down so that you as a person uzokwazi ukuthi ima isiguli sifika sinalo medical condition njengenyanga, njengesangoma, njengomthandazi, yini oyilindeleke kuyona. Asikhulumeke sinento esibiza ukuthi microcytic yapana hypochromic anemia. Microcytic hypochromic anemia, MHA. Sizoba nento esibiza ukuthi i-ESR, erythrocyte segmentation rate. Leyo nto awazi ukuyihlukanisa. If i-patient isifika naleya medical condition e-MHA, obvious i-ESR yakhe, i-ESR is a segmentation rate ye-iron emzimbeni wesiguli, whereby i-iron yakhe umuntu ofike kuwena if e-MHA usuke understand ukuthi okay lo muntu lona u-hypochromic anemia. This is what is expected. ESR yakhe, it has reached 120 from 0 to 30. From 0 to 30, it has gone up to 120. Labo bantu ke labo siyadinga ukuthi si-understand ukuthi ziningi izinto ezingabangela abantu ukuthi bagcine be-microcytic hypochromic anemia. Yini enye babudokotela engabangela lokho? This, we have to be fair when we make ama-video afana lawo. Sine question ukuthi kwambiza lezi esizidistributayo kubantu esiziprescribe abantu zingabangela ukuthi umuntu abe hypochromic anemia because of nature of a preservative lacking. Asinayo i-preservative that is acquired by MCC, Medical Control Council, ukuthi i-safe and approved ukuthi ingasetshenziswa ezimbizeni zethu. Konke sikwenza sikususela emakhanda siyacabanga siyapatanisa kahle kahle, kodwa kusala sigcine sibasizile abantu okwenza ukuthi abanye bagcine be-MHA ESR yabo irisha out to 120. Lezi zinto lezi ke kwambiza ke lezi indlela ezisuke zipreserve ngayo, ngoba enye imbiza ukuyithatha isinuka mase kuthiwa ikovuze nangempela igovuzeka kathi kodwa yanuka mkhulu athi sivuthwe kakhulu mise inuka imbiza enogobho, imbiza enobhoqo isivuthe kakhulu. I don't get it, I don't buy it. Into engifuna ukuyisho ke la ukuthi ake sibuke indlela esipreserve ngayo imithi. Number 1, asibheke imithi indlela esipreserve ngoba nendlela esipreserve ngayo imithi izosithatha isibeke kwezinye isigaba. If singalungisa lapho so sizo understand ukuthi imithi yethu indlela esipreserve ngayo njengamanje abantu bebeza kuba doctor besizibojabulele imithi mina ngiprefer ukuthi sipheka same day si prescribe for a period of 3 days emva lokho isi out. We got a storeroom esi-cold room, sina indawo eyi-fridge, lesisuke sazi ukuthi lesi zoyibeka e-fridge but it should not exceed even 5 days ingafika ngomuntu. Thereafter abantu siyazi sebozothatha lonto sebeyahamba. Lapho bengibheka khona ukuthi sinathi singabangela abantu babe MHA or ESR. Enye into futhi engifuna ukuthi siphinde sibheke ukuthi i-Department of Health because kube nini la ingafuni ukurecognize abelaphi bendabuko whereby ngoba kuyaziwa ukuthi abantu abaningi abanenkinga yamehlo bagcina behlinziwe, bagcina bengasizakalanga abanye bagcina behlinziwe isihlelo lodwa kanti sinogwava.
amakhasi kaGuava, amakhasi kaVovo enzani kanti? Because lezo zinto lezo zizodwa zisiza abantu abanenkinga amehlo. That alone lezo zinto zisiza abantu abanenkinga amehlo. Ngifuna ukuthi sikuvume ukuthi we do have into engakusiza ukuthi uze kufike ekutheni ukuthi uyongulwa. Ngifuna ukuthi sikuvume ukuthi sizokusiza and but ngendlela natural. It must be a natural prescription herbal product. Kungabi into synthetic ezofika kweni izofaka amanye futhi ama side effect. Angeke ngiphinde ngibuye lana. Bantu bakithi siyabonga kakhulu baba, siyabonga. This is the boy Q. This is Babu Dr. Xolaniswa. Siyabona nawe lapho Ayanda Nyaba, siyabona Thembeka. Thank you very much. This is Babu Dr. Skin Team. Siyabona. This is Babu Dr. Lana ngifuna sikhulume ngespondylolisthesis. Spondylolisthesis isifo lesi ngitheni kwena qale ngithele le channel ngifuna ukuthi ikunikezele izinto okade uloku uziphupha ukuthi namhlanje sikhuluma kwi channel yenyanga ngendlela yesintu. Yebo. Ngifuna sikhulume ngespondylolisthesis. Abantu abaningi abahamba ama-Western practitioners ebelashelwa ispondylolisthesis Babu Dr. Yini ispondylolisthesis? Ispondylolisthesis ubuhlungu beqolo obudangela ukuthi uma usukuma sakathi ubambelela izandla zombili ngoba uma usuke ekambana ngathi iqolo liyanyazema ngathi liyahlephuka. Lapho ke ilonto into esibiza osteoarthritis angeke sikwazi ukuyirula out. Ngisacela wena okwazi ukubhala ongibhalele igama ethi ANF ngifuna silungise inkinga zabantu abanazo namhlanje analyze ngokwepathology. Ongibhalele uANF. I need somebody who can write ANF. Gogo siyabonga kakhulu nabasesibhalela ANF. Abantu abanenkinga yamathambo iANF isuke ipresent ikakhulukazi kubona. Isuke ipresent. Ake sibuyele ngiyayake. Thank you very much for writing ANF for Babu Dr. Lana abantu abanamathambo sinento esibiza ukuthi anti-nuclear factor, ANF anti-nuclear factor, that is ANF. Those ANF kumuntu ivamise ukuba high kumuntu onamathambo, CRP ibe high, arthritis levels ibe too high. Ngalo ndlela lo muntu loyo kulula kakhulu ukuthi abe nenkinga eqolo because lapha eqolo kwakhela into ethiwa ispare. Lento ngazi ukuqhoshela inye ithambo eceleni phezu kwedisk and idisk yakhe imisiba iba compressed ngaleso sikhathi. Ngalo ndlela lo muntu loyo kudinga wazi ukuthi into yokuqala efuna kudilwe naye icondition ye-osteoarthritis yakhe and enziwe uhlobo le-test. Wenza lophi uhlobo le-test umuntu menamathambo? Awumenzi HIV test. Umuntu umenamahlushwa amathambo simenza into esibiza arthritis profile. That is very important. We have to tell people. Ngoba njengoba sithi size inyanga nje kodwa sezesabizwa ngodokotela kusho ukuthini. Ngizophinda futhi ngithinte into la. If you cannot benefit kule channel, you cannot benefit anywhere. Today we urge people to start to think about benefiting rather than and angisathi ngaba khona ongakwazi ukuthi lento siyikhopishe so that abantu bazokwazi ba understand. Sinabantu abaningi abangabafundisi, abangabathandazi, abaze inyanga, abayizangoma, abanenkinga yokuhlaselwa istroke. Le stroke lesikanti sivelaphi? Sinento esibiza ukuthi iLDL. Can somebody write LDL? LDL for me. I need to profile LDL. What is an LDL that causes? LDL is the number one cause of stroke. LDL. Thank you very much, Spirit. You just wrote LDL for me. Thank you very much. Siyabonga kakhulu. LDL abantu labana asuke iphezulu kakhulu LDL. Angichaze. LDL kubantu isuke iphezulu kakhulu. Into kunahlobo lethile leprotein emzimbeni womuntu. Lola hlobo leprotein silibiza ukuthi lipoprotein. Lipoprotein. Ngifuna ukuya kwe-LDL sithi low density lipoprotein. When your low density lipoprotein has gone up instead of low, ngalo ndlela i-triglyceride yakho it will also shoot up as well. I-cholesterol yakho oil levels it will also shoot up again. Because of what?
Hayibo, ngafundisa ngakekho ngiphendula hayi ngeke khehle. Hayi ngeke abasane ngiphumisela izinto ngiyidlela. Hayi ngeke ngifike la phela. Njengoba sengiqale nje ngivula iclass manje lokufundisa ngento zaka natural medicine. Angifuni umuthi uyafundisa awunayo into yakawulwethu eduzane. Ayikho khona phela into equality. Etshengisa ukuthi uwulwethu uyawazi. TK Zuma ngesikhathi ufundisa laphana izingane zethu ezingama client kuwena. Iba nawo uwulwethu. Hey ukudla uphawo ulwethu ngathi wengane. Udla uphandle umuhlozi uphawo ulwethu kathi Ngibobo inyanga esebenzela emafletini. Yo. Equality yodwa quality. Kubo dodo omzakazaka. Ekhanda emahlekhle sathi isidule esinethwe imvula. La dodo la athi angilethele imufa yakhe ngizom-advertisera dodo. Siyawudlurisha kodwa. This is Babu Dr. Bawesizwe bajabule mfana project ehle umzulu amanxesi. Ngizocela ukuthi asikuvume ukuthi abantu abashawa istroke abathakathwanga. Inkinga yabo ikwi cholesterol profile yabo. Inkinga ikuphi? Ikwi cholesterol profile yabo. Uma uze kuba udokotela uze noma umuphumela lapho endabuko kodwa manje uzoshoka kanjani ukuthi icholesterol yami iphezulu phela manje lo muntu yakhe uzofika achithela amathambo nebhaya bafinya ngalo elingcolile ngeke khehle ngeke no ungabatsheli ufuna ungiqhatha nenyanga ungabatsheli fika nje usho lento eyisho uzihambele kunika ibhodlela leBP uhambe uyodla kumele ngakusiza ulibulale futhi nalo lilahle. Yeah, this is Babu Dr. Bawesizwe bajabule mfana mhleke uzulu nqisi. Yeah, ake sibuye nento yenze isintu manje into enzokulapha ke manje. Sesike sathinta kwintshonalanga, ake sibuye into ezokulapha. Bakethi nginiphathele lento la. Eyibona lento le. Into yomuntu sibiza ukuthi it's a snail shell le. Snail shell igobolondo lomneke. Le gobolondo lomneke is very important ukuthi silichaze. Abantu mebefuna ethi umuntu babudokotela akusenzeki. Babudokotela akusenzeki. Lana ngizokunika ama-versions awu-2. I-version yokuthi umuntu wesilisa lento uyisebenza kanjani, i-version yokuthi umuntu wesifazane uyisebenza kanjani, akufaniki. Lento qala uyilalela. Anganoma uzokwazi ukuyizwa, uzokwazi ukuyilalela nawe, uyilalele nawe. Hayi ngeke ukwazi ukuyizwa lapho. Lento lena sinikeza umuntu methi unayo imali engango 5,700 rand. Umuntu usuke ufuna ukubeka izandla zakhe emalini. Funa ungitholele i-rice lasekhaya. Ungitholele ishumi e1 rand coin. Uyifake la phakathi. Mase ungitholela ungishefele iziboya zakho zangaphambili. Ngicela usezilogama. Ungishefele iziboya zakho zangaphambili. Nazo ufuna zingene la. Ngikhuluma ngomuntu wesilisa ayi umuntu wesifazane. Ushefe iziboya zakho zingenelana. Umuse uthatha iphepha nepeni ubhale ima-intentions zakho ufake la phakathi. Uthatha i-rice ulifake i-rice libe yi-level la. I-rice leli lasekhaya not ukuthi i-rice eliphekiwe leli nje lingaphekwanga ufake la phakathi. Uma umuntu wesilisa lento i-attracta imali like you cannot control it. Uma umuntu wesifazane you do it the different way. Wenza njena ke. Qala ulizwe ukuthi alikhalini indeed alikhali. Musu uthola ukuthi alikhali kulungile. This is what you're going to do. Umuntu wesifazane ufaka u1 rand la phakathi. Umuntu wesifazane ufaka u1 rand la phakathi. Umuntu wesifazane kunomuthi ufuna ufake la futhi. Mase umuntu wesifazane ngifuna uma uqeda ukwenza lo mdlalo owenziwa abantu abadala ebusuku. Ngenhlanhla ke saniyakwazi ukwenza nasemini. Uma uhambile waya kulomuntu lo nafike nabhuka. La nibhuke khona unemali vese mfowethu. Uvese yena unako ukuthi afuna ukuphuma kuqala wena usale.
athi akufica ushefanga uma usubala into yebo ebhedayo ukuthi waye ungashefanga kulungileke. Into esizokwenzeka la ilena ke manje. Nizohlangana nayo vese naye akashefanga lo baba. Nizohlangana nidlale niqede umdlalo wenu. Mase sephumile uzobe usushefa wena leziboya. Kule iboya oyishefayo uzoyishefa ungakagezi. Kule iboya oyishefayo kukhona ezakhe nezakho zizohlangana la. Thatha yonke uyifake la. Sengathi ungazothola abantu besilisa abazibabe u3. Lento yenza ukuthi umuntu wesilisa noma ngabe ukuphi uma enemali uma ethenga imoto ucabanga ukuthengela nawe imoto. Uma ecabanga ukukhipha umkakhe emaholidini nawe ucabanga ukunika imali uhambe nengane zakho eholidini. Kusuke kuyilento esuke siyikhandile. Lento ukhuluma kuyona ukuthi sibanibani ngifuna ngenzela ukuthi manje labantu mebe u2 be u3 lento iyabakwazi ukuba controller noma ngabakuphi. Basebenzele wena. Lo msebenzi kisiwenza la umuntu umethi unawo u 5000 rand. 5700 mase siyamenzela ke. Mase siyamenzela ke. This is Babu Dokotela versus Bojabulile Mfana Mhleje ekhehla lomlungu. Yazi bakithi. Lento ufuna ngiyikhuluma. Yabo lento engithanda kuzona. Hayi ulwethu la. Into lentanga kuzona ngeke ulithole lebhodlela. Quality nje kuphela. Ingako sibuka ngathi sino 40 sibe sibadala. Because siyayibhekela impilo yethu asifuni ukufela endleleni. Hayi ngeke. Sifunda ukufela endleleni. Yabona into engizo la ngeke ngathi ngidrive ngiza la emsebenzini. Ngiyabona inyoni shuthi ngiyadrive bengihamba ngeJack JC lokho ama-China event leli la 2025 model. Esene mileage lena esephansi kakhulu. Mileage yemoto ba. Ayikafiki 40,000 but yeah. Driver ibone le nyoni yangilandela yabo yangilandela kushayela ama light bese ngithi izithini kule out bese ngithi bese ngipaka eceleni mengithi hawo intalisuthi ngibona isticker ngemuva misipaka ke misigijimiza kumina ithi ibhuti umntana ke nje show ithi hawo kodwa wena msholozi ngithi mina ngikama njalo right hayi musu ngibuya kanjalo hayi mase ngithi hayi ngi-right uzithini imisibuzo uthe manje ngiyaduka la ngihamba kanomgaqo lo mgaqo uzongithatha ungiphumelise lephi ngithi nje ukuhamba kanje nje ku-Victoria Embankment hamba straight uzophumela eBhishi methi ngiyibheka le ntwana le incane ngomzimba isho ngesihluthi esingaka incane ungazi ukuthi i-airbutt enethiwe isho ngesihluthi engako uyibona i-airbutt iminethiwe kuncanyana ngaka isho ngesihluthi ngathi i-airbutt enethiwe mase ngithi misihamba ithi awunasi nje isticker la ngemuva ngathi sibhale nje isitibe shapezi kuye asasebenzi kanti athi ayinako wona ukuthanda ukudlala engisho ukuthi sitsheleni bakithi besikasebenzi lesa sticker nisisusa manje ukuthi nizobuza kuthini indlela sibe sikhona sana ukuthi asisasebenzi sitsheleni nazi ukuthi I used to ngoba manje anizobuza kuthini ukuthi le ndlela ubhaliwe nje ukuthi Shambes the way buza pheka buza kusona isticker lesi wathi ngiqhubeka ngiphusente zabuza kusona abona izitika msibhala kanjalo hey lanti iyaphuma lento ngathi izophephezela kuncane ngathi i-airbutt inethiwe into ezivuvukela ezingaka. This is Babu Dokotela la ngifuna sikhulume ngebroom ngiphethe lento namhlanje yabona lento le umshanelo lo just a broom lo mshanelo lo siphelile amashangane ethi hayi lithatha lo mshanelo uyolengisa ebhizinisini yakho lento izodonsa abantu uyolengisa umshanelo ke ngabe ushanela ngawo ke manje lento le hayi bahleli asikhulumeniki ngiphethe lo mshanelo ngiphethe le ndwangu yayibona le ndwangu let's broom technology into esiyifunayo la ngifuna only if uthi there's a person Babu Dokotela there's a person esenze into ezinkulu nazo wangithembisa ukuthi kunento ofuna siyenze kunomuntu mhlambe akade nenza nawo umsebenzi wamathenda that person is now change his mind kunomuntu omenzise into ezinkulu amfundisa waqeda wazi ukuthi hayi baba amaxoli nje uma mengiqeda mina ukufunda nawe ufuna uhambe uyoqedelwa ku matric uma seseqedile usethi akanayo isikhathi sokufundisa indoda yena changing her mind now nanku kumshanelo ususebenzayo uthatha umshanelo uthathe le ndwangu le yabo thatha umshanelo uthathe le ndwangu le lento I have to do it kulo mshanelo lo sifaka siyavula la sifaka umuthi la
Mase siwufakile umuthi siwugoqeke umshanelo ke manje ke. Yebo? Siwugoqeke umshanelo ke manje. Ngifuna ukugoqa phambi kwakho. Sugoqe ube kanje, yabo? Mase siwugoqile uzoba kanje. Lo mshanelo uma ulala uzowubamba ngamathanga, uma usuwubambe kanje. Uma usulala ukhulume nalomshanelo njengoba sathi ukhuluma naye. Ukhulume nalomshanelo njengoba sathi ukhuluma naye. Lento izosuka straight iyongena kuyena uzokwenza lento akufuza ukuthi ngabe wayenza. Any promise lena aseyishintsha kuyona izomguqula lento le. Ubethe uzoshada nawe akasafuna ushada nawe ngobani? Ngobani manje? Yini lento eseyibonile akade engayiboni ekuqaleni ethi uzoshada nami. Then we using this broom to force that person. Kunabantu esibasiza ngempela, believe me, kunabantu esibasiza ngempela uma sebephumelele bona into nade besithembise zona, now they are changing their mindset. Akasekho lapho. Njoba nje wena uthi uyasebenza as ujele. Ufaka le ngubo zakho ezibrana ngathi iphepha leNoroxide likhothwa zingane. Hayibo sorry bojele. Ojele mama ngeva. Hayibo ojele. Ngesonto. Bahamba ngoparabellum namasokisi brown esontweni. Umehluko nje iblue kanalo elimnyama azithengele lona ke. Kodwa the rest nje kwasejele ayingeke bojele nale nibuye nenzeke indlela. Nibuye nenzeke indlela nje. Uyakubona lokho kujele kuyabhayiza. Namadola akathi icoffee table lasemaChineni. Hayi bojele ngeke. Yini nihlala niqoshabe nesonke insuku ngoba mehle ujele uyabotha ngathi icoffee table lasemaChineni kunekhona elibhedayo nje madola kunekhona kanti hayi ikhona idolo futhi libe right idolo nje futhi libe right bajele ngicela sikeyikhulumi angiyazi into enihlekayo mina angazi ngisho bengichaza ukuthi uniform yenu ngazuthi iphepha leNoroxide likhothwa zingane yabo ngisho ukuthi bojele asiphumeni lapho. This is Babu Dokotela. Uma ukuthi njengojele umphathi ukuthembisa ukuthi njengoba kuhamba usibani ngifuna uapply le post abangifuna ithathe wena uyi-apply le post baje bayi contest angakuthathi futhi afake ihlobo zakhe. This is what we need. This is Babu Dokotela. This is Bojama mfana mjeje kehle mzola amancinisa ngeso futhi angiqolisa thulu. Love you all. Goodbye. Siyabonga. Nani la siyabonga kakhulu. This is Babu Dokotela. Siyathobeka.